Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavens on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 2, Mackenzie 0. I'm joined by Umahlaba. Awu madoda, izinja madoda. Awu. Sibuyile ikhosi. Ngiyabonga kakhulu njani ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngi-right manje. So grand man. Ngimnandi kakhulu. Hey. Ngiyabonga mfana. Ngiyabonga. Hey, bengibukele ke la Sithibo ikhembe emnandi ne? Yes. Ayemnandi. Yes. Siwinile. Yes. 2-0. Yes. Wadlala uShabalala. Yeah. Wamshintsha ukhosha. Yeah. uShabalala ukhona la eshoda khona. Uyashoda ma. uShabalala uyigwala. Yeah. uShabalala fana be strong aqine abendoda sekhulile yabo uShabalala akabe indoda nje azimisele manje aye kuba novalo akhiphe lento ekuthiwa inyoni yabo kodwa ngiyabonga umdlalo bomuhle leso nabo coach abathukile ngoba phela bese uZulu asidlali uZulu bengahlangana Zulu bekuzobonakala ukuthi kwenzakalayo ngifuna la ku Men B benokhila ukhila even babumtawunge abalandeli beKaizer bangaphezulu even kwabumtawunge kuKaizer Chiefs thina sabalandeli ngenza noba yini esifunayo Men B akangena la groundini mesifuna thina beno bantu balokhila lo lenkosi ukhila wekhosi naye lo ukabela ungcono ukabela kodwa Men B benokhila abawasupport ababathandi abalandeli beKaizer abahloniphi Novini ngimzwile ethi uVini umuntu ongekho kwi-branch meke wenza into uzombopha uthini man ngeke siba ningakhulu thina ama support eKaizer ngeke thina singabulala inyoka ngezandla thina kube singalibala and futhi into siyilindele okhosha basijabulisa njengebenza kahle showcase abaqhubeke benze kahle ngoba meke bangenzi kahle sibabhekile ufuna ukusho into wrong sibabhekile kodwa hayi Kaizer omunye futhi umdlali weKaizer esalindele elikhulu kuyena uMayo uMayo akasenzeli next kodwa siyamazi ukuthi uMayo wakanjani yabo nonqobo uyeza kodwa bayeza ama injury mina ngisawarid wena Sithibo ukuthi abadlali beKaizer abalimali egamini balimala kwi-training bajima kanjani akekho umdlali ongaphuma nge-stretch weKaizer Chiefs elimele bonke balimala ejimini eNaturen ikhona inkinga asingaboni ngoba siwinile namhlanje mase sicabanga ukuthi inkinga okay ngiyakuza one thing first I have calculated we have 6 games first once we win 6 games in a row we take a league ngiba sentence phakathi lapho ke sayithatha league 6 games in a row first we win league sayithatha iPirates ngayithatha league no iPirates thatha kanjani league sizoyishaya thina izoyithatha kanjani league sizoyishaya thina sizoyishaya Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free.